ngo 7 o'clock nje bafowethu sisegagasini bafowethu show life egagasini lapha abe nolalela bafowethu lapha nifone makufone shaya ama voice record ngishaya ama voice record nisho ukuthi ngiqale up qale up lapho so show life bafowethu nje ingoma nje ezobenza ilife ezobe nga search ezobenza ilife nje bimba kodwa nje bafowethu niseke lapha phone lapha egagasini bafowethu ngo 7 nje manje sobe qala kumshikashika 7 manje lo 7 wamanje hayi lo kusasa mase kushaya kufonwa nje noma kuthule ama voice record lapho uthumele uthi up ingwele lapho bafowethu ayiphakame lapho kuzoba ukuthi kuthiwana kodwa nje ngo 7 iyaqala ke lokhu ulife wengqwele nensepha umshana yazwa lapho Stone ngo 7 o'clock ingwele izobe live egagasini icula ingoma egagasini zayo live so ke anisekeke la bafowethu nifone makufona nishaya ama voice record niseke gagasini yazwa lapho job uthi angasephe nje ngizodlulisa ilokho into azinga sibemezelo mina uthi ngo 7 ingoma izobe isegagasini ku live ngo 7 ngo 7 bafowethu 7 o'clock ingwele izobe ishawa live egagasini awuvula igagasi ngo 7 mase kufona ufone makuthiwa ama-VN ushaya na ama-VN lapho seke ingwele u7 wamanje hayi wakusasa u7 wamanje now 7 wamanje egagasini ubani Mr Revenge lo yini msangana wayibhala bafowethu ngo 7 wamanje ingqondo izobe isegagasini live izobe ishaya ingoma zayo live awukuseke nje bafowethu mase kufona ufone noma kuthumela imiyalezo uthumele usake ingqwele ngizoxoxa laba bathi ufuna ama request ngizodlulisa ukuthi ngo 7 ingqwele izobe live egagasini ngizodlulisa lokho nje kuphela ukuthi aniseke ingqwele izobe live egagasini ngo 7 wamanje 7 wamanje ngikhuluma ngo 7 wamanje ngikhuluma into yakudala nazo ke lapho ngo 7 wamanje bafowethu ingqondo izobe live egagasini awungena useke nawe egagasini lapho untazinga awungene ke lokhu nawe untazinga makufona ufone makubhala ubhale ushaya ama-VN useke khuluma agama asekayo lapha nifone lapho nifone egagasini iradio isisadla lefonini iradio sadla lefonini uyasesha nje lefonini ka Google ngedatha usearch igagasi FM live uzokwazi ukulalela ingqwele akudingi ukuthi uzothola ama radio noma ini 7 o'clock ubamba nje isikhathi kusele i-hour kusele ngaphansi ke-hour manje ukuthi izobe live ingqwele izobe live lapho na Ngcobo izobe live ingqwele egagasini izobe ishawa live egagasini ingqwele izobe live egagasini ingqwele ngo
7 wamanje. Nazo-ke lapho Nkosi, sibonge lapho. Ngiyabona ama-request bafowethu, ngiyabona ayuthi ngiwabone. Ngiyabona. Kodwa bengizodlulisa bafowethu bengingazile ngempela kuzoxoxa. Bengizodlulisa ukuthi ngo-7 ingqwele izobe ikula ishawu life eGagasini. Ama-request ngiyabona. Ngizobe ngene kona nje mase ngiphinde ngishawu life. Kodwa nje bengizodlulisa. Nami ngifuna ngibe amatasa. Ngoba ngo-7 kuyasuka lokho ngo-7 o'clock. 7 o'clock ingwele izobe live eGagasini. Izobe shaya umculo live. Owakho uthi useke mokufona ufone mokuthumela ama-VN wathumele asekayo lapha kungwele. Nazo-ke lapho bongisa. Nazo-ke lapho sibiya. Fistos. Nazo-ke lapho alandi. 7 bafowethu 7 wamanje abantu abavula igagasi izobe ikhona ingqwele. Wena ukuseka nje ufone mokuthumela ama-VN wathumele siphakamise ingqwele. Sibonga lapho Vusimuzi. 7 o'clock abantu abavula igagasi. 7 o'clock abantu abavula igagasi. 7 o'clock abantu abavula igagasi. Kuseka ingqwele. Ya mfethu sithe futhi ya izobe live eGagasini. Gagasini ngo-7 o'clock igagasi ngo-7 o'clock uzobe khona ingqwele. Abantu abavula umsakazo mfethu usesha nje umsakazo ogoogle uthi Gagasi FM live. Uzobe usulalela kuthi ufama iPhone noma uzwenzeni nama into sezenziwa nje ngesimanje manje. Size dlomo ubani usizwe mfethu. 7 o'clock. Vula umsakazo abantu ngo-7 o'clock ngo-7 o'clock. 7 o'clock. Ngo-7 o'clock bafowethu ngo-7 o'clock ingqwele izobe isemsakazweni sengisho ekhosini eGagasini. Gagasini ngo-7 o'clock ngo-7 o'clock ingqwele izobe seGagasini ngo-7 o'clock. Abantu befone makufoneka lapha bethumela nemiyalezo ama-VN. Siyabonga lapho Mr Senzo, siyabonga. 7 o'clock bafowethu 7 o'clock kuvula imsakazi Gagasi FM. Mona i-radio isearch lento efonini ku-Google and usearch Gagasi FM live izobe selidlalela kudinga area kudinga lutho. 7 o'clock bafowethu 7 o'clock. Ya izobe great mfowethu Mkhize lapha Gagasini. Gagasi FM 99.5. Alento thing ngibelesela ngo-WC. Ngiyakuzwa lapho ndoda. Ngo-WC. 7 wamanje lapho 7 wamanje lapho 7 wamanje manje hayi lo akusasa wamanje 7 wamanje nje manje wakusele nje imzuzu yokho into azinga isikhashana nje kushaya 7 wamanje. Sibonge lapho Mr Senzo. 7 o'clock bafethu ingqwele izobe seGagasini. 7 o'clock ingqwele izobe seGagasini. 7 o'clock wamanje indaba kusasa. Khuluma indaba kusasa alishoniswa ilanga la ngikhuluma indaba kusasa wethu 7 wamanje hayi wakusasa. Nazo-ke lapho lindo kuhle. Abantu bevula igagasi bafowethu befone bafowethu beseke ephusha nama-VN mephushwa kuzwa ngokuthi umsakazo uthini.
kodwa nje beseke bafowethu iphakamisa ingqwele iphakama ingqwele kuyadingeka ingqwele igcine nje sidlala nje emsakazweni osemthethweni idlale nje ngoba isazokhiqiza bafowethu isazokhiqiza ngo-7 o'clock abafika futhi ngo-7 o'clock ingqwele izobe idlala eGagasini izobe ilive eGagasini kwiGagas FM erenke phela ngihamba zonke indawo 7 o'clock bafowethu ingqwele eseGagasini 7 o'clock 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 Sibonge lapho Cairo Sikhosana ngiyabona ufetha ama request enu kodwa manje ngizodlulisa nje lokho mase ngiyahoxa ngibuyela nganeno kodwa nje 7 o'clock bafowethu Sibonge lapho Senzo sibonge Mr Senzo lapho mfowethu sibonge lapho nifone nje bafowethu nifone mase isikhathi sokufona nje nifone mase isikhathi noma ukuthumela ama VN noma yini lezobiseka nje nokuphakamisa kakhulu ingqwele lapha nazoke lapho accept me mfowethu angize kuzoxoxa mfowethu ngizodlulisa mfowethu indaba ukuthi ngo-7 wamanje ingqwele izobe ilahle eGagasini yabo so makukhona ngimvumele ngivulelayo manje indaba ke ngibuza into eziningi eshonsila kungcono uma ukuthi vete ngizoxoxa yabo kanti ngizodlulisa nje isiphakamiso esiphuthumayo awuyazi mase kuvulele la uzongibuza umalumekazi ngiphendula ukuthi ngisho ukephi ungibuza umshana ngisho ukephi ubuza ukuthi mjondolo kunjani yabo gcina indaba isiba yinde gcina lokho engithi ngizokuthula ngasakwazi ukuthuleka kodwa nje ngizazongena ku live sikubuze lokho ofuna ukubuza noma ukuxoxa ufuna ukuxoxa kodwa kwamanje bengizodlulisa indaba yayo eGagasi ngo-7 o'clock kwamanje ingqwele izobe iseGagasini ngo-7 o'clock kwamanje ingqwele izobe iseGagasini so abantu ke cela belalele mase bayafona futhi bethumele nama VN bekwazi ukuthi ke bephawule ngo live wengqwele ambula le Gagasi yona ndimandi zokuzwa lokho ufuna ukuzwa la kakhongolose azoke lapho mina 7 o'clock bafowethu 7 o'clock kwamanje 7 o'clock kwamanje 7 o'clock kwamanje 7 o'clock kwamanje iseGagasini ingqwele uncomfortable yini kwenze njani lapho no uncomfortable kuyini lapho what is happening lapho 7 o'clock bafowethu ingqwele izobe iseGagasini 7 o'clock ingqwele izobe iseGagasini 7 o'clock wamanje 7 o'clock hayi wakusasa so abantu abalalele beseke mokufona befone mokubhala bebhale mokuthumela imqhafaza ama VN noma ini bethumele bephakamisa ingqwele 7 wamanje 7 o'clock kwamanje 7 o'clock kwamanje 7 o'clock kwamanje Gagasini bafowethu ingqwele ikhona 7 o'clock kwamanje ya 7 nje wamanje lapho miya wamanje hayi wakusasa impela wamanje 7 nje o'clock kwamanje number yami ikhona la ngapha number yami ikhona lapha kwibhayo mfowethu ukuthi konke siphuthuma ngako ufuna ukisho ikhona number yami lapha mfowethu khona number yami kwibhayo mfowethu naku ikhona ku Facebook khona ku TikTok akuzona ingoma zokholo mfowethu December manje akusekho indaba yisonto umsomluku lesifike kuyafana simbakele vede manje kodwa ke live ke live nje ya bethu live performance Gagas FM bafowethu live
ngiyibona i-request kaMani Chilis ngiyibona, Mr Zuma ngiyibona, kaMthosi, kaSteel Magenge ngiyibona ama-request, ngiyibona kaSweat security noma ngiyibona Zanokuhle, ngiyabona ama-request madoda, ngiyabona athi ngiyabona. Kodwa bengizodlulisa into ephuthuma ukuthi ngo-7 wamanje besegagasini ingqwele. Sicela abantu belalele bephinde befone beseke bephakamise ingqwele. Hayi angiphumile emkhukhwini but ngisekhona. Ukuthi phela ke kusokhona izinto esoke zenzeka leso sikhathi. Bani ngithatha inkosikazi, kunayo inkosikazi wendoda. Inkosikazi nomuzi wami mina. Ngizephethe. Uthi angeke ukubone lokho ke. Angiphosti, angivezi izinto sengaphuma ekuvezeni izinto ezinjalo. Iyaphazamisa, angikwazi ukumaya kahle. Khona bonke ubufakazi hayi. Kwazi ukumaya kahle. Khona yonke lento leyo, ngubaba womuzi. Isinqathi somuzi nami mfowethu. Yazi uyakhona banimazi. Ngo-7 o'clock bafethu egagasini, ngo-7 o'clock egagasini, ngo-7 o'clock egagasini bafethu. 7 o'clock kwamanje egagasini ingqwele ikhona bafethu. Angikho emsebenzini mfethu, ngisendlini mfethu, ngoba ngisho angikho emsebenzini, ngisendlini. Mfethu cha, angikho emsebenzini. Ukuthi ngiyadeka ngingqwele hlezi idlele kanje. Ingoma ethini? Uzozizwa mfethu egagasini, seshe igagasi kutazinga uGoogle wakho, igagasi. Uthi igagasi FM live uyidlala igagasi uzo-7 uzozizwa yonke into oyifunayo, ufuna ukuyizwa. Ngo-7 o'clock bafethu, ngo-7 o'clock bese mina solayela igagasi ingqwele izobe ikhona. So ukuseka nje bafethu ufone makufona ngo-7 o'clock nje uyiGagasi FM. 7 o'clock udlala umsakazi iGagasi FM. 7 o'clock udlala umsakazi iGagasi FM. Ngo-7 o'clock udlala umsakazi iGagasi FM.